ukubuza ukuthi isihloko lesisegushi ngeke kube yini inkinga ukudlaleka emsakazweni like mhlambe umsakazo uzothi asikwazi ukupromotha into ethize ibrand ethize ngeke kube nenkinga into enjengale ngomunye unyaka kwakusekhona le ngoma yegqomu le uphezulu omunye phezulu komunye la thu khona umsakazo othize wathi ngeke baze bayidlale le ngoma ngoba manje engathi isho into eyinhlamba umbuzo wesibina ngeke ni ulokhuzana umsakazo mhlambe kube inkinga ukuthi naleli igama leli uGushi ngiyakuzwa mfowethu. Hayi ngeke ngize ngibacabangele wena mnewethu abasemsakazweni ukuthi bazofila kanjani ngesihloko kwasha kwacima kanjani yabo. Ngeke ngize ngibe nayo ishow yalonto le. Ngiyakuzwa mfowethu okushoyo noma ngingacabangi nje ukuthi into mhlambe le ngayinkinga. Ngoba kuyahlukana mawufaka ingoma mayithi Gucci ayikho enye indlela ayikho enye into sokuzoyisho. So ziningi ingoma ngebhadi ezizaziyo. Uyabona umsakazo ne-TV basebenza ngama terms and conditions afanayo. Kumalokhuza ku-music video akushiwo ukuthi ngoba nakho ugqoke iskipho esibhalwe ukuthi Adidas ngeke ngisakwazi ukudlala ku-channel O ngoba manje nga-advertise i-channel O noma uhamba ngegusheshe okusho ukuthi u-advertise u-BMW. Awekho lawo ma-terms and conditions akanjalo. So iy'nhlelo zaku-TV ziyefana impela nenhlelo zasemsakazweni. So angicabangi ukuthi lokho ngayinto engaqala namhlanje kuba inkinga. Isazi yayinkinga. Ngaphandle mawukuthi ngaphandle mawuzothi hayi ngake ngayibona mina ingoma idlala ingoma kaSibanibane ehamba ngemoto yakwa Toyota yathi mayidlala ku-channel O ku-music video kwase kufihlwa i-emblem yakhona noma uphawu lakhona yangabe hayi akazi yenzeka into efana naleyo. So-ke umsakazo usebenza ngendlela efanayo no-TV. Okay, hayi ngiyakuzwa. La ukuhluka khona kuhluka ey'torini. Isey'torini la kuhluka khona. Kuhluka ey'torini futhi nakhona into ehlukayo yazi ukuthi ngobani. Yingoba isikhathi esiningi ngey'khathi zey'tori kusuke kustekhe high uma kwenzeka kuzodlala i-generation uthole ukuthi kwa-SABC 1 yilona hlelo luhamba phambili lapho kuma-advert asuke uma ukuthi ufuna uku-advertiser ngesikhathi se-generation kusuke kufanele ukuthi ufake imali le eshisiwe ngempela ukuze uzokwazi ukuthi u-advertise ngayo. So awukwazi ukuthi uthole i-advert yamahhala lapho kusuke kungavumelekile kodwa ohlelweni oluvulelekile lomphakathi yebo uyayithola i-free advertisement. Ngiyakuzwa. Ajabule kakhulu-ke abathandi bakaMaskandi-ke ngokuthi kuphumeke isingle yalo-ke laphana-ke igcwama elisha-ke lapho khona-ke khona ingoma yalo-ke esihloko sithi-ke ishephise ejezini-ke ayishaya-ke naye laphana-ke uNomcebo-ke Zikode bese kuzoba-ke khona-ke ingoma ayishaya-ke noma Who ethandwa kakhulu-ke ekuyiyona-ke ethi Zubarabara Baby. Lapho kabalandeli-ke bomculo kaMaskandi banokusabela ukuthi-ke le single ethi-ke iGucci-ke ingase-ke ithole ukuthi ingadlalwa-ke emsakazweni-ke ngesizathu sokuthi kuzoba ngazuthi kupromotheka-ke ibrand-ke yakwaGucci-ke. Ngicabanga ukuthi-ke abanomcabango ukuthi-ke le ngoma esihloko sithi iGucci-ke ngeke izikwazi ukudlala emsakazweni-ke abahlisa amaphaphu ngoba kule ngoma-ke umthandeni akayidayisi-ke ibrand ethi-ke
iGucci. Kule ngoma uMthandeni ke uyacula ke uzama ke ukudlulisa umlayezo ngokusebenzisa ke ibrand ke eyaziwa kakhulu ke ngokuthi iGucci ke ukudlulisa umyalezo ke afuna ukudlulisa ke ngayo ke yona le ngoma le. Ukubeka uMthandeni Gcwamilishwa ubethi hambani nothenga iGucci, eyincoma iGucci eyisho na ukuthi ke iGucci ishibhile kunazo ezinye impahla ke ephinde futhi ke eveza ukuthi ke iGucci yinhle kangakanani ke kunezinye impahla ke. Lo ngoma ngicabanga ukuthi ke ibingathathwa njengokuthi ke ingoma ekhankasa kumbe ke advertise ke wona ke ibrand yakwaGucci. Kodwa ngoba iGcwamalisha alikwenzi lokho kuyona ke le single yalo elikhiphile ke angikuboni ke kuyingaba yinto engagcine ke isivalele ukuthi ke ingoma ke ingadlali emsakazweni ngoba akayidayisi iGucci, yena usebenzisa igama elithi Gucci ukudlulisa ke umlayezo afisa ke umphakathi waseNingizimu Afrika ke ubuswe. Ngakho-ke abathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi kakhulukazi ke umculo weGcwamalisha ke abahlisa amaphaphu. Ingoma uma sekulungele ke izinto seyilungiswe zonke emsakazweni yalalelwa ke ukuthi ke irekhodwe ke yaba sezingeni lokuthi ke ingangena emsakazweni ke. Ingoma esihloko sithi iGucci iyongena nje gijima ngekhona emsakazweni yonke futhi imisakazo ke edlalayo wona ke umculo wesintu ke umculo wasekhaya. Sengiphetha ke le video yami ngiyacelwa ukuthi abalandeli beGcwamalisha basebenzise uMthandeni SK Topic ukulalela ke ingoma zeGcwamalisha ngoba manje ingoma zeGcwamalisha sezigcwele kuwo wonke ama-YouTube channels angaqondakali noma ke aseka lona yini iGcwamalisha. So ke abathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi siyabacela ukuthi bahlale nje kuleli page elithi uMthandeni SK Topic lapho khona bezolalela khona ke ingoma ke zalo iGcwamalisha ke bangasupport ke ama-page aronke azogcina ke iqhawe lengasabhenefithi lutho ke ngokuthi ke iqhawe kudlalwe ingoma zalo ke online. Kanti ke sengiphetha ke kuyona ke le video leyo ungawuthumela ke laphana ke umbono wakho ku 0752323882 usitshela ukuthi ke uyizwa ke injani ke iyona ke isingle ke yalo ke iqhawe ke iGcwamalisha ke phinde ke futhi ke udlulise ke amazwi ke ukukhuthaza iqhawe ke ukuthi ke liqhubeke lisikhiphele ke umusic omnandi ke kakhulu. Uma ke le video uyibone ke ibalekile noma uyibone ke useful ke usungacela ukucindezela laphana ke usubscribe button ke usize le channel ke ukuthi ikhule ke i-reach more and more people ke noma ke uvele nje wenze into elula kakhulu ke ushare le channel ke kuona wonke ama social media platforms lapho kholela khona ukuthi ke le channel ke ingaba beneficiary ke. This is Make Media ukhulumayo uthanda nani wakamnguni ke. I will see you on the next video.